Udaba lolu siyabona uhlu labantu abawu-66 abantwana obekuthiwa ke zikhala ke indaba yokufunda e-Eddington Primary engakabe naso isikhala sokugcwele. Ngokwakho ukwazi njengomnyango ithatha abantu abangakanani e-Eddington ngokomsibalo enibabekele sona njengamanje zingaki ingane ezikhona zikhona isikhala esingaphinde sibe khona namasahlela abantwana abawu-66 basemzansi abangenayo indawo. Yebo kusigqemeza ngingafuni ukuphendula ngale ndlela obuza ngayo kodwa ngifuna ukuchaza ngokuthi i-procedure yama-admission ihamba kanjani so that lokho kuzoba fair futhi kunike isithombe abantu ba-South Africa nabantu abalalele ukuthi udaba lama-admissions singatha kanjani. That is why ngithi kuba khona i-circular ethi wena nami esifunela abantwana ngonyaka ozayo 2027 noma 2026 ngo-2025 sakhipha i-circular ethi ama-admissions avulile ngo-April to September. Sasithi ngo-September to ukuyovala iy'kolo kuzobe sekukhipha into yama-district admission committees nama-circuit admission committees la bakudila khona nama-appeals. So awubi-ke u-appeal ungakaze u-apply, awubi-ke ku-waiting list ungakaze u-apply. Kodwa-ke thina-ke ngokuthi-ke une-interest ukuthi irrespective whether umzali ukwenzile lokho sasimyalele ukuthi akwenze ngesikhathi okwakufanele asenze ngaso. Uma kulethwa kuthina i-case yokuthi namba abantwana abanganaso isikole i-interest yethu ukuthi sibafake esikoleni uhambe kube khona isikhathi where we declare iy'kolo ukuthi lesikolo sigcwele bese sithi abazali ngoba sesiqalile ukufunda sezivule iy'kolo abangabe besaya manje esikoleni baye manje ema-circuit ema-district ngokuthi yila befike bakwazi ukuthi basizakale khona umzali osuke e-district noma-circuit office uphuma nencwadi yomhloli egceziwe ukuthi hamba uye esikoleni esithize ngoba ithina esuke sazi ukuthi kuleso sikole kusuke sekhona isikhala. Ngaleso sikhathi usavuliwe ukuthi abantwana noma abazali ba-apply sithi ngaso sonke isikhathi abazali ba-apply noma iy'kolo ey'ntathu akaze kungenzeka-ke ukuthi ungathathwa nakuwe sinye sey'kolo salezi eziyi-3 kubenzelani lokho ngoba ithina esaziyo ukuthi i-interest yey'kole ne-capacity yey'kole zethu ne-movement yabantu ikanjani. Singamanje ukuthi apply esikoleni esizodwa ngoba njengamanje kukhona ukumuva kwabantu from emakhaya beza emadolobheni ngoba befuna imisebenzi. Yes. Sekukhona futhi ukumuva futhi kwabantu back to emakhaya ngoba sekhona i-rural development. I-example yaloko nje uma kuba indawo yaseBungulu e-adapt ngendlela edevelopha ngayo. Ibasipota ukuthi eminyakeni edlule sakhe isikole ilokhu secondary school. Okay, mhlonishwa mhlambe ngivumele ngikubambe singaqali sibe sithula zonke iy'nhlelo uhulumeni anazo kwa-education. Nginento engifisa ukuthi sigxile kakhulu kuyona yile yasesikoleni sase-Eddington. Ubheka umthethosisekelo waseNingizimu Afrika, the South African Constitution of the Republic of South Africa, Act 108 ka-1996, section 29 wakhona khuluma ngayindaba
lungelo lengane lokufunda. Kunezingane ezaseNingizimu Afrika okukhalwa ngazo njengamanje ukuthi ilungelo labo lokufunda licindezelekile ngenxa yokuthi kunezinsolo zabantu bokufika abaningi. Ngijabula ngendlela oqale ngayo uthe 9 indlela yokusebenza. Ngicela ukuthi indlela yenu yokusebenza man admitter kukhona iratio yokuthi bangaka abaphuma ngaphandle esingabamukela because khona abafuna ukubhaciswa njalo asikuphiki lokho bangaka abaseNingizimu Afrika esingabamukela because lesibalo sa 66 zinsolo zokuthi izingane zala eMzansi engenaso isikhala ngenxa yokuthi kugcwele abaningi bokuhamba ngaphakathi. Umehluko wami makukhuluma mina noma kukhuluma omunye umuntu, mina I represent a department that belongs to the government. So ama-responses ami iyangichaza indlela osuwenza ngayo manje ukuthi bengidlalela isithombe sokuthi nayi indlela esenza ngayo i-procedure ama-admission. Uma usukhotha umthetho we-constitution ngichazeka kakhulu kabi ngoba uthina wonke umntwana osuke efuna isikhala oqualifyayo ukuthi athole isikhala o-aplaye ngesikhathi kufanele asithole isikhala. Uma ukhuluma ngodaba lase-Edenton, imajority abantwana abalapha abantwana base-South Africa, uma ukhuluma nge-Immigration Act, is very clear Immigration Act ukuthi umuntu okuthiwa uyi-immigrant umuntu o-legally immigrant okufanele be-South Africa Legally. I-Home Affairs namaphoyisa kufanele badile nabo labo bantu labo. Uyamukela wena umntwana ongenawo amaphepha o illegal esikoleni? The very same constitution ithi white umzali efuna esalungisa ama-documents umntwana akabe eklasini abe efunda. Nayo-ke experience ukuthi kuyayishaye o-March kukhona abazali sebekulungisile lokho, abanye baphuze ukulungisa kodwa isikhathi esiningi bakulungisa ngoba uma kungalungisiwe lokho siyaye sibone thina sa-education ukuthi ngokuthi umntwana asimxoshi noma asimkhiphe esikoleni abazali they become compatible. No, vele kunaki. Ayikho information esinikeza yona. Sekumele manje atshela umzali examination number but asinayo i-ID number. Ngifuna umdedele vele manje. Asitshela ukuthi umzali ulalele unengane engakhona. Uzogcina kwenzekeni. Lokho isikhathi esiningi bese ya-university umthwalisa kanzima. Lokho isikhathi esiningi bese yosebenza umthwalisa kanzima. Uma ungaya ka-certification section 8 laphana eMargate uzobona ama-queues akhona awabantu abadala asibethi sesiqedile sekufanele ngiqashwe kodwa manje angiqashwe ngoba akuhambisani okubhalwe ku-certificate yami naku-ID kodwa abantwana ababhala i-exam sebevele banama-documents a-right ku-certificate sabo kuphuma ID numbers ababi ne-problem. So sithi noma ungabe umuphi umntwana okufanele abeseklasini abeseklasini kodwa i-responsibility yomzali ukuthi athole lawo ma-document lawo sebenzona.